Ngifuna nje ukuthi ngikubale izinto ezimbalwa ekhomba ukuthi uzokhule ngomqondo. Into yokuqala ekhombisa ukuthi manje usumdala manje izinto usuyibanga usukuba mdala. Yabo uma usuyilento bomuntu lo engasithanda isixongololo, engasithanda isiphithiphithi, futhi engakuthandi kuba nabangani abaningi, lapho usukhule ngomqondo lapho. Uma ungasethandi futhi impekiswano, uthola ukuthi umuntu ngisho athi uyabona ukuthi wrong, kodwa nje awusalokhu uphikisana nawe, usuvele uyithulele. Lokho kukhomba ukuthi usukhule ngomqondo, izinto usuyibanga usukuba umuntu omdala. Okunye futhi uma usuke ukwazi ukuhlela wedwa nje uthola ukuthi awusenaso izimo uhlele wedwa, akusadingi ukuthi uzube phakathi kwabantu abaningi ukuze wena ujabule, usukwazi nje ukujabula uma uhleli wedwa. Leyo nto leyo ikhomba ukuthi njenganje usumdala, usukhule ngomqondo. Uma usuwumuntu futhi osungaseki umathanda izinto, ongaseki umuntu othola ukuthi ukhonza ukugqoka amagama abizayo, yabona nje uthanda izinto eziphezulu, leyo nto leyo ikhomba ukuthi usumdala, usukhule ngokomqondo. Zonke lezi zinto engibalayo zikhomba khona ukuthi njenganje wena usuyarizina empilweni, izinto usuyibanga umuntu omdala, awusayibuki nje ngeso lobungane, ngoba kuyenzeka ukuthi uyakhula ngokweminyaka, kodwa manje uthola ukuthi ingqondo iselokhu ilapha ebunganeni, useyingane ngokomqondo kodwa ngokweminyaka uthola ukuthi usukhule usumdala, yabona. Zonke izinto ey'thandwa iy'ngane ey'ncane lezi, nawe uthi uphakathi kwazo nawe uyay'thanda, kanti kufanele ukuthi uhlukaniseke phakathi komuntu omdala nengane. Kufanele sibone ngokwenza kwakho